Yona nto bazalwane noba sesihambile apha emhlabeni kuba sohamba bazalwane. Asiphelanga lapha sohamba. Bancane nabadala sohamba. Ndiva nje ngomfowethu esimaziyo evangelini ngokulahlelwa unkosikazi wakhe ngenxa yokugula necancer. Amen. Umfo semncane semtsho abantwana basebancane. Amen. Bazalwane sithenjiswanga sohamba. Sesihambile engathi nansi into engakhunjulwa apha ebandleni. Inhloko yebandla nguKristu. Umyalezo webandla nguKristu. Mase inhloko zami sichaza ukuthi nguye negunya futhi nguye ophilisa ibandla. Nguye negunya, nguye oshaya umthetho. Nguye oshaya umthetho. Bathini isicathulo sakhe eshaya umthetho. Sho njalo esizulwini. Khona intetho enjalo esizulwini ethetha ngesicathulo. Ukhale sakhe isicathulo. Ukhale isicathulo sikaKristu apha ebandleni bazalwane. Awukhali isicathulo sikaBishop. Awukhali isicathulo sikamfundisi. Awukhali isicathulo sika-founder. Asikhali isicathulo sika-visionary yebandla. Ukhala isicathulo sikaKristu. In other words bazalwane, sonke sinoxanduva, sine-responsibility abebandleni ukuthi even umfundisi uathi mase ephikisana noKristu, thina siyakudwala elinguKristu. Asikhoseli umfundisi. Bazalwane into yokudala siyiphinda-phinda ukuthi inhloko yebandla nguKristu. Namhlanje ngifuna siyibheke ngoku hayi kwelicala lokuba negunya, but kwelicala lokuthi uyaliphilisa ibandla. Uyaliphilisa ibandla. Incwadi yabaseKolose chapter 2 uverse 19. But before siye kuyo bazalwane masibuze imibuzo nje engicawuthi obvious impendulo, but you never know abantu bangakuphendula ngendlela ozingalindelekanga. Amen. But bazalwane igantsha siyalazi igantsha ndithi branch. Maliqhephukile emthini kwenzekani kulo? Liyabuna liyafa. Okay. Umntwana meyengakhutshwa esiswini sikamama opregnant isena 4 months kungenzekani kulo mntwana? Angafa naye bazalwane. Angafa kwayena umntwana lo. Isandla sakho masingasikwa lapha mhlawumbe ne-diabetes sibekwe pha ecaleni kwenzekani kuso? Siyabola. Why sibola? Sisandla sakho senemino yi5 insipho sekhona. Why sibola? Sikhushwe esiqina asatholi ukuphila. Asatholi igazi. Asatholi ukuphila. Igantsha liyabuna because alisatholi ukuphila emthini. Bazalwane la besike safunda khona besibonile ukuthi kunabaprofeti bamanga abafikileyo kwelibanga. Abaprofeti bamanga abalinika indlela ezihlukileyo zokuphila, zokuphelelisa uhambo lobuKristu. Balikile ukuthi no uqala kahle ngoKristu kodwa udinga ukuhlakanipha okuthile. Kukhona i-secret knowledge oyidingayo and wasivezela umbhali lapha umpostoli uPaul ukuthi wonke amagugu olwazi nokuhlakanipha ngokuqonda afumaneka kuKristu. Colossians 2 verse 3. Labo zona bafikile futhi bangaphezi lapho bazothi ukuze uhambe kahle kule nkolo yobuKristu, ukuze ukwazi ukukhula kuye, ukuze ukwazi ukuphila ubungcwele, hayi kaloku udinga imithetho yabantu. Amen. Udinga ungenzi lokhu na ungenzi lokhu nongenzi lokhu. Udinga legalism. Amen. Uyayidinga ukusiza imithetho yabantu. Amen. Sayibheka bazalwane ukuthi bebede befaka nemithetho yamaJuda. Besithi uqale kahle uKristu kodwa kaloku uyayidinga imithetho yamaJuda. Uyadinga ukujonga isabatha neminyaka yamasabatha. Uyayidinga imicimbi ePasika nePentecost nemicimbi yeTabernacle. Uyazidinga le micimbi. Uyayidinga ukulandela umthetho wamaJuda. Uyayidinga ukwenza yonke yemithetho yokuhlambuluka yamaJuda. Bazalwane sayibona ekuveki esasenza kuyo ukuthi akusizi lutho. Sesikhumbula istatement esasavala ngaso. Esasiyinkinga ekupheleni kwayo verse 23. Esithi konke lokhu akunamandla okutuba inyama. Yes kunesithombe ongathi ungcwele ubani kodwa inyama iyatamasa. Baninzi bazalwana abantu besibabona nalapha kwelibandla mshobe bekhona sithi hey bangcwele because banolwazi oluthile kodwa mase kufika ekulweni nenyama inyama iyazitamasela. Akuyonto siyazi bazalwana edumileyo ukuthi abafundisi baninzi abaye nase college kodwa kuzovela iziganeko ukuthi ulala nabantwana esontweni. Kwenzekani bazalwana? Ayikwazi bazalwana lolwazi lokho ukutuba inyama. Engenzeki bazalwana uma bandla umthetho
athi uthwala le awugqoki lena awugqoki lokho awukwenzi lokho awuthethi lokho awenzi lokho kodwa mase uthola izisu zivamile ebandleni usisi uyathwala iqhiya kodwa mase uzama uzithibeni kodwa ukhulelwe kanjani namabandla afaka izipeleti ubizwana ngomruti baruti kodwa indoda mase kusebusuku inxelile sisidako esikhulu kwenzekeni bazalwane imithetho ayikwazi ukutuba inyama imithetho ayikwazi ukuzisa ubungcwele obudingwa nguThixo futhi obuvuyisa uThixo laba profeti bamanga kweli bandla bebenza isikhohlakalo okukhulu ukuthi uqala ngoKristu kodwa mshiyi uKristu mosoqalile uyobamba umthetho wamaJuda uyobamba ulwazi oluthile olufihlekileyo okanye uyobamba imithetho yabantu ekuye kuthiwa yenza lokho ungaphathi lokho sithiyo bazalwane sathi nathi sosigumba uyasigumba umpostoli kule ncwadi akagumbi nje abazalwane baseKolose kuphela ebebelingwa abantu abafuna ukuzana imithetho yabantu nathi sathi ebandleni ukuthi masiqapheleni imithetho yethu ungazidayi inwele zakho zibe green ungazidwayi zibe purple ungafaka amacici ungakwenzi lokho mase sikubuza okay sibonise ke mzalwane kuphi akusekho bazalwane ezinye ziza ngenjongo ezinhle uzobuzama ukusiza but once uyenza umthetho ukuthi umuntu mengawuthobeli then sekumele apanishwe sozenze uNkulunkulu so sisheba zasingayisomlanga ngokupheleleyo ukuthi uma imithetho yabantu uma imithetho yamaJuda uma lo lwazi labaprofeti bamanga alusizi ukwenza ubungcwele obuvuyisa uThixo alusizi ukukhulisa abazalwane esibamkela uKristu then intoni esizayo anisoyibheka nje abazalwane bese kudala iveziwe even ku chapter 1 ukuthi uKristu ukukho konke nguye abantu abamdingayo ibisemvezile ukuthi uKristu wanele uKristu sayibheka last time chapter 1 wanele kuba ungumdali uqobo konke kudalelwe yena kudalwe ngaye kudalwe kumiswe nguye but udlulile umbhalo ku chapter 1 wazivezela ukuthi nguye inhloko yebandla ekhumula chapter 1 isisho njalo ithi uKristu nguye inhloko yebandla ku verse 18 yona inhloko yomzimba ibandla isiqali izibuko wabafileyo ukuze yona ibe ngokuqala ezintweni zonke ngamanye amazwi umpostoli sezothatha leli qiniso besifundise ngayo asibonise ukuthi ebungcweleni ulusebenza njani ekuhambeni wabazalwane ekuphileni wabazalwane eliqiniso ukuthi uYesu inhloko lusebenza njani Verse 19 walabo sifunda khona chapter 2 wa Colossians ufunda ngolhlobo engabambelele soqala ku16 ukuze abazalwane bayikhumbule ngakho ke makungabikho umuntu onehlulela ngokudla nangokuphuzwayo noma ngemikhosi noma ngokwethwasa kwenyanga noma ngamasabatha okuyisithunzi nje saloku obekuzofika kodwa okuyikhona nguKristu Mangabikho umuntu onephutha umvuzo wenu othanda ukuzenza othobile ekhonza izingilosi ephike ngemibono yakhe ezikhukhumeza ngeze ngqondo yakhe yemvelo nansi le verse nansi into bangayenziyo laba prophet bamanga nansi into bafuna ukulutha ibandla lase Kolose ukuthi lingabambeleli uthi verse 19 engabambeleli kulowo oyinhloko okungaye umzimba wonke uyondliwa futhi uhlanganiswa ndawonye ngamalungu nemisipha ukhula ngokukhula kukaNkulunkulu uma nafa kanye noKristu nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe pho kungathi nisaphila ngokwezwe nithobela izimfundiso ezithi ungathinti unganambithi ngolimi futhi ungabambi konke lokho kuyizinto eziphelayo uma sezisetshenzisiwe ngokwemiyalo zemfundiso nezimfundiso zabantu konke kubonakala sengathi kunokuhlakanipha kokwenza abantu baziqokele inkolo eluthayo
nokuzenza abathobileyo, nokukhandla umzimba. Ezivisa ubuhlungu la abantu bazalwane. Izothi kodwa akukodwa odanisa konke. Ukodwa ngathi nganikwa no enigma lona. Ukodwa ngathi nganikwa nama ZCC. Mangathi ngayilalela le audio ZCC nansi kodwa okumele ucabangisise. Kodwa unikwa imabandla omthetho azenzela imithetho yabantu. Kodwa akusizi ngalutho maqondana nokuzithiba ezinkanukweni zenyama. Useless. Ilizwi lenkosi bazalwane nasivala amehlo baba size nathi libandla Orange Farm sifunde lokhu bukufundisa ibandla laseKolose somandla ukuthi inhloko nguKristu. Sisize sazi ukuthi nguye umqali imbangi yebandla, nguye umgcini webandla, kuyokhulisa ibandla, kuyondla ibandla, kuyophilisa ibandla. Somandla sincede nathi singafani nalabo profeti bamanga bafikileyo lapha abangabambeleliyo kwinhloko enguKristu. Sincede ngamnye nasithi silibandla sesisonke sibambelele kuKristu eyinhloko ephilisa ibandla. Egameni lika Yesu Kristu. Amen. Ngiyafuna abazali sibheke ukuthi uYesu eyinhloko njena yebandla wenzani ebandleni, uyinhloko enzani uYesu ebandleni. Number 1, ndifuna siyibone ukuthi uYesu yinhloko eyondla ibandla. uKristu yinhloko eyondla ibandla. He feeds and nourishes the church. Number 2, ndifuna sibheke ukuthi uKristu uyinhloko ehlanganisa ibandla. Uyinhloko ehlanganisa ibandla, lesixhosa emanyanisa ibandla. Number 3, ndifuna sibheke ukuthi uKristu uyinhloko ekhulisa ibandla. Uyinhloko ekhulisa ibandla. Akho bungcwele, akho kukhula okungeza ngaphandle kwalenhloko enguKristu. Meyibeka pha uverse 19 eqala uthi nasi iphoso sabo, nansi impazamo yabo, naku lapho balahleka khona laba profeti bamanga, naku lapho bafuna nani ukunigudluza khona, bafuna unigudluza ukuthi ningabambeleli kuKristu. Ngamanye amazwi uthi umpostoli bafuna ukunenza igantsha elisikiweyo emthini, bafuna ukunenza isandla esisikiweyo emzimbeni, bafuna ukunenza umntwana okhutshwe esiswini ukuthi angatholi ukuphila esiswini kumamakhe. Uthi babambeleli kulo ngubani inhloko. Siyazi chapter 1 inhloko nguYesu Kristu. Isho ngokusobala verse 18 nguye inhloko uYesu Kristu. Uthi babambeleli kuwo yokulo oyinhloko. Izothi mayiqala bazalwane ithetha ngazo lezi ndaba zokuthi uyalondla ibandla, uyalihlanganisa ibandla futhi uyalikhulisa. Ukhona into elishoyo pha verse 19 uqala. Ithi kulo oyinhloko okungaye umzimba wathi wonke umzimba. Uyibona le ndawo? Wonke umzimba. Into echaza ukuthi wonke umzalwane okumzimba kaKristu, lezi zinto zintathu ziyapply kuye. Azapply kumzalwane osekhulile sena 20 years emdala, azapply nje umzalwane osemtsha enkolweni yobuKristu esithi izoapply kuye. Azapply abazalwane kumzalwane ofundela ulwazi olukhulu kuphela. Azapply umzalwane kumzalwane omhlamba osafuka osakhasa ulwazi. Ithi iBhayibhile kwibandla lonke akukhethi. uYesu uyaliphilisa lonke ibandla lakhe. Singakhetha thina kondleni abantwana bethu bekhona esibacacileyo bebecela siyabapha, wabecela sibanike waiting period. uYesu londla lonke ibandla. uYesu akayi ngeminyaka, akayi ngokuhlakanipha, akayi ngokuduma ireputation. Umuntu mele part of ibandla, meyimvu kaKristu uyondla uKristu. Ligugu elikhulu bazalwane, mayisithi lonke ibandla. Because uchaza ukuthi ubani nabani osindisiweyo uYesu uyamondla. Ifana nomalusi okuthi esibayeni sakhe noba ngalitikani elibuthakathaka elingakwazi nokuphuma esibayeni, umalusi uzolinika isikhathi salo alifida leyo ndlela otikani. Akakhethi umalusi kwizimvu zakhe. Yabazana ubalulekile mayithi ibandla lonke, ethi umzimba wonke. Akunalungu uKristu angalinakiyo. Uthetha ngelihlo uKristu yalinakekela. Uthetha ngenhloko uKristu, uthetha ngesandla, uthetha ngemini, uthetha ngenyawo, uKristu yalinakekela umzimba wakhe. Ibalulekile bazalwane because kweli ixesha sesicinga ukuthi abona abantu bangama favorite abaseduze noKristu, abaseduze noNkulunkulu, abantu abaza ngaphambili bazoshumayela.
ithi phaya wonke umzimba. Umfundisi upart of umzimba. Ithi wonke umzimba akakhethi. Yini ayenzayo kuwo wonke umzimba? Yini uKristu ayenzayo kuwo wonke umzalwane okholwayo? Noba uyafika, noba mdala, noba ungakani. Uyini ayenzayo uKristu? Number 1 bazalwane, uyalondla ibandla. Ibone kuverse 19. Ithi umzimba wonke uyondliwa, isingeke sithi nourished. Ngamanye amazwi bazalwane, uthi kweli bandla laseKolose, yekani ukuphulaphula labantu bathi banolwazi oluthile, bathi banolwazi olufihlekeleyo ekumele usondele kubo ukuze uzolifumana. Kunerelem ethile yokuqonda wena ungenayo mawusabambe nje kuKristu, ekumele uze kubo laba prophet bamanga. Yekani ukuya kulabazalwane abathi kumele niyodumisa ingilosi ukuze nikwazi ukukhula. Yekani ukuya kulabazalwane abathi kumele uyolandela uye etempileni yamaJuda, uyolandela umthetho wamaJuda ukuze uphile. Uthi lapho umbhali, lo onifakileyo nguye onondlayo. Lo obiza izimvu zakhe nguye ozondlayo izimvu zakhe, nguye ozondlayo izimvu zakhe. Ibheka again chapter 1 verse 18. Ithi yona inhloko yomzimba. Yini lo mzimba? Ibandla. Verse 18. Lo mzimba kuthethwa ngebandla. Kuthethwa ngamzalwane namzalwane okumzimba kaKristu, okholiweyo uKristu, owamkele uKristu, ophendukileyo waya kuKristu. Uverse 13 no 14 ebekwasixelela ukuthi elibandla abazalwane babanjani. Uthe uverse 13 owasikhulula emandleni obumnyama. Uverse 12 bethi ebenziwe bafanela bengafanele, benziwe bafanela nguKristu. Basuswe kumbuso wobumnyama bangeniswa apha. Verse 13 bangeniswe embusweni wendodana yothando lwakhe. Verse 14 okukuyo esinokuhlenga nokuthethelwa izono. Mayithetha ngebandla uthetha labo bathethelelwe baxolela izono. Akathethi abantu abathendayo kuphela. Baninzi abantu abathendayo, baninzi mhlawumbe bebekhona kweli bandla laseKolose kodwa bengaxolelwanga, bengathethelwanga izono, bengasuswanga kumbuso omnyama, besekumbuso omnyama. Uthetha ngebandla bazalwane, uthetha ngalabo abahlengiweyo. Uverse 18 uzothi uverse 19 ngokuba kwaba kuhle ukuba ukuphelela konke kukaNkulunkulu kuhlale kubani? Kuye uKristu. Verse 20 nokuba ngayo abuyisane nakho konke esenze ukuthula ngani? Ngegazi lesiphambano sayo, yebo ngayo noma izinto ezisemhlabeni noba sezulwini. Ngamanye amazwi mayithetha ngebandla ngalabo sebebuyisene noNkulunkulu. Nikubuyisana igazi lakhe. Uthi wenzani kulo ibandla lakho Kristu? Uyalondla. Incwadi yabase-Efese chapter 5 ide ithethe ngebandla lakho uthi li bride yakhe. Yini isizulu bride? Umakoti, umthakazi. Lingumakoti wakhe, uyalinakekela uKristu. Alilambi ibandla lakhe, uyalinakekela. Uzama ukuthini kweli bandla laseKolose? Uzama ukuthi uKristu lo okufakileyo, uKristu lo okubizileyo, uKristu ozokondla. Bazalwane, asidinga imithetho ukondliwa, asidinga amacebo acreative kwenziwa, sidinga uKristu sondliwa ngoKristu. Mayisithi ezinhloko uyalondla ibandla lakhe, ichaza ukuthi ukutya kwabo kukuKristu bazalwane. Ichaza ukuthi ukuhlutha kwabo kukuKristu, ukweneliseka kwabo kukuKristu. Badla uKristu laba bantu. uKristu abaqalanga njengabamshiya then sebelambile sebeyodla nje amagade phangaphandle ayodla umhlaba ngaphandle, baphila ngoKristu. Ichaza ukuthi bazalwane, kubazalwane kumele bayabashumeza oEpaphras kwelibandla laseKolose kumele bafide elibandla ngoKristu. Umpostoli Paul mezokhuthaza elibandla kumele alifide ngoKristu. Simbonile ku chapter 1 even eyiqala engadili nabaprofeti bamanga uya straight kuKristu ukuthi nyamazi uKristu wenu. Why? Because ibandla londliwa ngoKristu. Londla njani uKristu? Londla ngomoya ongcwele. Londla ngomoya ongcwele. Siyazi lithi bazalwane ukuthi wathi kumele enyuke ukuze umoya ehle. Kunyanze uthi enyuke ukuze umoya ehle. Ukuze wenze njani? Umoya aphile kumzalwane nomzalwane emtyisa iqiniso likaNkulunkulu. No, uKristu ulondla ngomoya ongcwele. Ulondla yini? Ulondla iqiniso ngaye. Ulondla iqiniso ngaye ibandla.
Ngamanye amazwi bazalwane, even umoya ongcwele efika enhliziyweni, mekhona enhliziyweni umzalwane umoya ongcwele, akazange kuzoqinisa azokondla umzalwane ngaye umzalwane. The Holy Spirit soze ishumayela ukuthi wena uyinkokheli enkulu, uNkulunkulu lakho ukuthi wena wamamkela. Umoya ongcwele mayefika uzothi yidla kuKristu. Umoya ongcwele uzothi mayithola inhliziyo idangele, ifadalele, ingenathemba, ayikhombe kuKristu, abonase ukuthi ekuvukeni kwakhe nasekuhlaleni kwakhe nasekunene saNkulunkulu uKristu ulithemba lakho. Vuka inhliziyo. Inhliziyo mayilingeka ifuna uyokwenza ongavuyisa uNkulunkulu, umoya ongcwele uzoyidlisa iqiniso zokuthi bheka uKristu ulinge kwinto zonke kodwa wafumaneka nasono. Vuka inhliziyo. Inhliziyo mayisindwa ngumthwalo wesono, isindwa ngumthwalo nesazelo, unembeza itswalo lesono, isindeka inhliziyo, ifuna ukulahla ithemba ngenxa yokusindwa unembeza wesono. Uthini umoya ongcwele? Uthi umoya ongcwele, ukhumbula uverse 14, umoya ongcwele ubuyisa inhliziyo uverse 14 azothi wayesula incwadi lethu eyayimelene nathi ngemiyalo kuyo, wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Uthini umoya ongcwele? Uthi vuka inhliziyo, amatyala wakho athethelele kuKristu. Inhliziyo yosaba imimoya emibi, ukuthakathwa, yosaba ezesibona kwelibandla ukuthi mninzi indaba yemimoya nokukhonza izingilosi. Yosaba lenhliziyo ukuthi kunemimoya ephakemeyo, even noSathane uqobo. Uthini umoya ongcwele beyityisa esondla inhliziyo? Verse 15 uthi umoya ongcwele wabaphuca izikhali ababusi nabanamandla, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba kuphi? Esiphambanweni. Uthixo inhliziyo vusa ilihlo ubheke esiphambanweni, kulapho ithemba likhona. Bazalwane, umoya ongcwele uwondla inhliziyo. uKristu wondla abazalwane, ibandla lakhe through umoya ongcwele, through ilizwi lakhe. Abanye inhliziyo mayifuna ukufadalala, ifuna ukulahla ithemba, uYesu Kristu through umoya ongcwele uvusa izithembiso zakhe eselizwini, ondle inhliziyo. Uthini ukuba inhloko yakho uKristu? Chaza ukuthi number 1 bazalwane, uyalondla ibandla. Uyalondla ibandla. Ichaza ukuthi nathi nasishumayela bazalwane, masithetha ngayo uKristu ukuthi wondla ibandla, kumele ibandla silondle ngoKristu. Bazalwane, ayisizi njengoba besibona lapha ukuthi bebefuna izithunzi zento zakudala, beyeka uKristu onguye ongikhona khona. Bebenza njani bazalwane? Bebeshumayela imithetho yokuthi yenza ungenzi. Baninzi bazalwane, into okumele siyiqaphele even nathi ebandleni. Ngafika abafundisi lapha, umfundi azokuxela ukuthi bazalwane masiyekeni ukuhleba, masiyekeni ukuthi iphele intshumayelo lapho. Nani ithi hey, usifundisile abantu bethu kumele bafunde. Uyenza njani ungena Kristu? Abanye bethu siphakamisa izandla sithi amen kwintshumayelo ezingena Kristu, ezithetha ngento ongayenza ngaphandle kwaKristu. Udlo ngibani kanti? But even now umzalwane wedwa nenda ukubuza ukuthi uyazondla na ngoKristu. Uzondla ngoKristu bazalwane, chaza ukuzinza. Ukuzinza ingqondo yakho izinze kuko konke uKristu akuko nakwenzileyo. Kumuntu onguKristu nomsebenzi kaKristu. Kwinto uKristu ayiyo. Uzinze kuwo izikhundla zikaKristu bazalwane. Uzinze uKristu eyinkosi, wondliwe yilonto oyixesha ukuthi ndinenkosi mina. Uzinze uKristu engumprofeti, engumpristi wakho, wondleke inhliziyweni, uhlutha ngokuthi uKristu kuko lokho. Uzinze uKristu umsebenzi wakhe, ephila ubungcwele, ephilela thina, ephila ukulunga, ephilela thina. Uthi noba sowufadalala ungenathemba, uthi kodwa uKristu unike ukulunga kwakho. Uzinze uKristu efa esiphambanweni, ehlawulela amatyala ethu, evula izulu gede ukuthi sonke singene sizizoni, ukhuthazeke ukuthi uKristu ulivulile izulu. Udla njani uKristu? Bazalwane, ithi lapha inhloko yebandla uKristu uyalondla ibandla. Bazalwane, even umzalwane and ukulondla wakhe uyalincenga bazalwane. Uyalincenga, ulincenga nje sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi ubondla umzalwane nomzalwane kwi-stage akuso. Awufiki sowazi konke uKristu. Mhlawumbe omnye ofika aphatheke kabi uthi hey uyaziva impendulo kwiBible study abantu kudala bandliwa lapha. uKristu uyakondla ngestage okuso.
uKristu akathathi iyuku elincinci alinike ipapa, inike ipapa, idlise ipapa. Iyuku elincinci uKristu ulinika iformula athi nje phuza lapha. Amen. Abanye bethu zothi usowukhula sowumdala enkosini ubone bayibo yazi bekudala ngisenze isono 5 years ngenza isono ngingahoyanga kanti hayi bekuncenga uKristu yazi sofika lelo xesha. Ungaphela amandla uyondliwa umzalwane unenhloko uyancenga uKristu omncane omdala uKristu uyakuncenga. Azani uKristu ezeyinhloko uyalondla ibandla but number 2 uyalihlanganisa ibandla. Uyalihlanganisa ibandla yabona verse 19. Ithi umzimba wonke uyondliwa futhi wenze njani uhlanganiswa ndawonye ngamalungu nemisipha. In other words mayithetha lapha ithetha ubunye nomanyano bebandla kuKristu ezinkosi ezinhloko yalo ibandla. Uyibheke incwadi yabase-Efesu apho ibeka kahle le ndaba yomanyano nobunye. Base-Efesu chapter 4 verse 3 wakhona uthi nishisekele ukugcina ini ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Munye umzimba nazi le ndaba munye umzimba munye umoya njengalowo nabizelwa ethembeni linye lokubizwa kwenu yinye inkosi. Verse 5 yinye inkosi yinye inkolo munye umbhapatiso. Ithi verse 5 yinye inkosi. In other words bazalwane makuzokwazi ukuthi ibandla libe nobunye kumele kube nguKristu oyinhloko. Chaza ukuthini le lokubandla laseKolosi? Ichaza ukuthi kulaba prophet bamanga bebefikile akekho ongalungela ukuthi abe inhloko yebandla. Once abe inhloko ibandla liyahlakaza. Once abe inhloko ibandla liyaqhekeka. Once abe inhloko akukho bunye ebandleni. Ibandla ligcinwa nguKristu. Ubunye bazalwane ukuthi sikumzimba wakhe kulizwe lonke but ubunye bazalwane even lobudlelwano ebandleni ubudlelwano obuhle is when uKristu eyinhloko. Icinga lonto bazalwane if uKristu beyinhloko namnye ebandleni ingxabano bizovelaphi? Even imthobela uKristu mesithi kumele lithethe kakuhle ulwimi lwami kumele lufafazwe ngenceba yakhe ngomusa wakhe. If benimthobela uKristu ukuthi kumele ndikhawuleze ukuxolela nokuthanda. If benimthobela uKristu besithi ndicabange bonke abanye babuke bonke abanye ukuthi babaluleke kwedlula mina ingxabano ikuphi? No, ingxabano bazalwane iqala ukuthi when omnye wethu engathobeli uKristu ezinhloko. Ayikho ingxabano ongayilanda ebandleni uba bonke abantu bathobela uKristu ezinhloko. Ilisho ukuthi abanye abafundisi bayazama umgudluza uKristu bazama ukuba inhloko but balibala ukuthi ibandla lihlanganiswa inhloko enguKristu. Wayisusa lenhloko elobandla kuselile. Bonke amalungu ayakwazi bazalwane ibandla lihlanganisa abantu abahlukileyo ebengeke bavane ngaphandle kwalenhloko. Ibandla laseKolosi bebebaninzi abantu abahlukileyo kodwa bahlanganiswa ngayo lenhloko enguKristu. Amen. Wayibona kuColossians 3 uthi libandla bekunyanzela ukuthi lihlanganiswe inhloko enguKristu kuba lehlukile ngaphandle kwalenhloko enguKristu akukho ukuvana kwelibandla. uColossians chapter 3 verse 11 uthi lapho kungekho yini mGriki namJuda. AmaGriki namaJuda ebezohlangana njani if uKristu akayinhloko? Abanye babuka la ukuthi bangcolile, abanye babuka la ukuthi bazenza betere. Intoni bizobamanyanisa kuKristu oyinhloko? Sisimanga ukuthi abantu bazosebenzisa ipassage ezikanje bazokhuthaza ukuthi umama bashumayela. Ayithetha ukushumayela ithetha into enkulu lento ithetha ngobudlelwano noNkulunkulu ukuthi akusakhethwa mGriki akusakhethwa mJuda. Ubona verse 11 iyaqhubeka ithi ukusoka nokungasoki. Uyakhumbula abaprofeti bafikile bazobafundisa libandla ukuthi kumele liyosoka noba selamkela uKristu kodwa lilandele umthetho wamaJuda. Uthi lapha kuColossians chapter 3 hayibo inhloko yabo yanele ihlanganisa abasokileyo nabangasokanga.
Why nifuna ukuguqula abangasokanga nibenze basoke nilibele na ukuthi inhloko yabo yanele for bona bobabili. Ahlukile libandla liyadinga uKristu abe inhloko elihlanganisayo. Yaqhubeka ithi owezizwe noma umsikithe naba behlukile ngowezizwe lo omnye ngosikithe bonke behlukile abanye bahluka ngolwazi bazalwane. Kodwa ithi lapha bahlanganiswa inhloko enguKristu kwelibandla laseKolose. Hey bheke yaqhubeka bazalwane ithi sigcila noma okhululekileyo ihlanganisa ubosi nomqashwa bafika bahlale kube ngumuntu nomfowabo. Yakuyibona into elizweni. Yakuyibona into ezweni. Kwelibandla imagine if uKristu bengeyonhloko. Imagine laba baphetheyo laba khululekileyo ukuthi bebezothini bebehlangana nezigqila kuyokhonzwa nezigqila. Cinga indlela bebezowaphatha ngayo. Abanye bezowaphatha even izigqila even ebandleni. Kuba khululekile sibona. Bezinamagunya abantu abakhululekileyo bazalana kulizwe laseRoma kwelaxesha. Yena amagunya amaninzi compared to abantu abasizigqila. Imagine ebandleni sekukhona ukuhlala ngapha kwezigqila, ukuhlala ngapha kwakhululekileyo. If besithetha kulapho orange farm, mhlawumbe kuzoba sisithi izigqila kamazizwe ezisosinika ikhofi, amen. Ziyosenzela ikhofi. Thina sikhululekile kumele sihlale nje sitamasa. Bazana kukho ukuhlangana kwelibandla laseKolose elihluke kangaka ngaphandle kwaKristu eyinhloko. Ngibona ke ku verse 11. Ithi kodwa uKristu uyikho konke kubo bonke. Uyikho konke kubo, uyinhloko kubo bonke. Usokile usokanga uyinhloko mzalwana waseKolose. Usisigqila ukhululekile uyinhloko mzalwana waseKolose. Ithe isincwadi yabaseRoma uchapter 14 ithi wenza njani nomzalwane ukwahlulela umzalwane okaKristu oyenza lento emayithetha abantu ababahlonipha usuku olu1 babahlonipha zonke insuku ofanayo. Ithi nenza njani ukwahlulelana anazi nalo wamuntu ukuthi umi phambi kwenkosi yakhe. Oh ndiyayibulela ukuthi anikanga mni responsibility esimfundisa ube inhloko yomzalwane umzalwane. Bahlanganisa njani abantu behlukileyo? AmaZulu namaXhosa ehlukile bahlangana njani? Abalungu nabamnyama ucalucalo lolukhulu nehistory suka kwi-apartheid ubahlanganisa njani? Otata abadala nabantwana abancane usanda school bahlanganisa njani? Ithi lapha inhloko enguKristu ehlanganisa ibandla. Amen. uKristu uyalondla ibandla. uKristu uyalihlanganisa ibandla. Ulihlanganisa ndawonye ngamalungu nemisipha as if konke bazalwane okuhlangana ebandleni kungenxa yaKristu. Ukusebenzisana ebandleni kungenxa yaKristu. Ubudlelwano obukhulayo kubazalwane ebandleni kungenxa yaKristu. Bukhula ngenxa yaKristu. Mayingeke uKristu ubudlelwano bazalwane, ubudlelwano buyingozi lobo. Koba ubudlelwano mhlawumbe okuhlebana, oku-underminana, okuthathana phansi, ukuba nama-groups if uKristu anguyohlanganisayo. Ubudlelwano bakho singabuchaza njalo bazalwane. Ihlanganiswa nguKristu. UKristu yona into enikhuthazana ngayo. Onikhuthazana ngegama labantu. Ithi lapha inhloko yomzimba nguKristu nguyohlanganisa ndawonye amalungu nemisipha. uKristu bazalwane izinhloko uyalondla ibandla, izinhloko uyalihlanganisa ibandla, ekugqibeleni izinhloko uKristu uyalikhulisa ibandla. Ibheke futhi verse 19. Ithi ukhula ngokukhula kukaNkulunkulu. Ibale uthi ayichaza bazalwane uthi ngokukhula kwaNkulunkulu. Why? Because kukhona okunye ukukhula kwelibandla obese kusiza kodwa ungasuki uNkulunkulu. Bekuvele ungathi kusuka uNkulunkulu kodwa ungasuki uNkulunkulu. Khona amadoda athile bebeziveza ulwazi oluthile olufihlakileyo kumele uzoluncaza kubo ukuze nawe ukhule ukukhula kwaNkulunkulu. Ithi lapha akokukhula kwabantu iqhathanisa nento ibikudala isho la kule passage. Ithi ungamvelo yabantu ibonile kule passage.
Uverse 18 ithi makungabikho umuntu onephutha umvuzo wenu othanda ukuzenza othobileyo khonza izingilosi ephike ngemibono yabani eyakhe. But le mibono mayiveza kulo elibandla laseKolose uyiveza ngathi suka uNkulunkulu kanti imibono yakhe. Imibono yakhe uphethe ibandla ngemibono yakhe. Mshobe bethu bebizana ngama visionary. Isibandla lapho kuthiwa he's a visionary. Our pastor is a visionary. Afika zobeka, this is my vision for the church. Difuna sibe sesine auditorium phaya. Isuka phi? Uthi imibono yakhe, imibono yakhe. Uthi mayiqhubeka ezikhukhumeza ngengqondo yemvelo. Kungakethi lo ukukhula kaNkulunkulu akukho ukukhula kwemvelo. Akukhula kwemvelo bazalwane, kukukhula okusuka kuNkulunkulu. Even verse 20, uma nafa kanye noKristu nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe, ukukhula ongasuki ezweni. Pho kungani kungathi nisaphila ngokwezwe? Why nisancike ekukhuleni kwezwe? Ukukhula kwezwe bazalwane kuncike ukuthi abantu bathini ngawe, hayi ukuthi uNkulunkulu uthini ngawe. Uthi nenza njani? Uthi verse 22, konke lokho kuyizinto eziphelayo uma sezisetshenziswa ngokwemiyalo nezimfundiso zani zabantu. Kungakho zothi kukhona ukukhula okusuka kuNkulunkulu. Ukukhula kunjani okusuka kuNkulunkulu? uKristu mayinhloko ekhulisa ibandla, ekhulisa abazalwane, ukukhula kunjani? Bazalwane ukuqala ukukhula okudila nenhliziyo, hayi nje ukuthi wenzani ngaphandle. Uyibona verse 16 into bethetha ngayo lonto yabantu abakhathi ukuthi babahlulela abanye ngokudla. It has nothing to do with ukuthi wenzani enhliziyweni. Nangokuphuzwayo akho next okwenzeka enhliziyweni. Noba ngemikhosi, noba ngokwethwasa kwenyanga, noba ngamasabatha, akho next enza enhliziyweni. Ukukhula kweKristu, ukukhula kuqala enhliziyweni. uKristu sifundisile uqobo kuMateyu chapter 15 noMark chapter 7 ukuthi umuntu akangcoliswa into engenayo kuye, ungcoliswa into esuka ngaphakathi kuye. Ukukhula ukaKristu mayikhulisa abazalwane udila nenhliziyo. Yiyo into emithetho aphiphela khona bazana ngakwazi le mithetho yabantu ebeyifakela ungenzi lokho ayikwazi ukufinyelela enhliziyweni. Idinga inhloko ngoKristu nguye kuphela okwazi ukufinyelela enhliziyweni. Ngalula bazalwane ukunika nje umthetho uthi hayi ningagqoki ibhloko ningathini, but udila njani nomona. Kulula bazalwane ndithi singathwala esontweni, obaba bangathwala esontweni, omama bahlale ngapha abanye bahlale ngapha abanye ungenzi lokho, but udila njani nenkanuko. Kungalula bazalwane ukuthi hayi lapha esontweni sigqoka izicathulo ezimhlophe, asisigqoki lentoza iflops, asigqoki yini, but ngubani okwazi ukudila nenkanuko nomsindo wenhliziyo nenzondo wenhliziyo nolaka lwenhliziyo? Inhloko yethu uKristu. Of course abantu bazoyithanda lento iza nabaprofeti bamanga la, bonke bazoyithanda because kulula ukulandela umthetho wabantu, kunzima ukulandela uNkulunkulu. uKristu uqobo usifundisile uMateyu chapter 5 wathi nivile kuthiwa kuni ningabulali, azothi ndithi mina kuni onomsindo kumfowabo sebulele, kuba inhliziyo ekwenzayo ikwenza phambi kuNkulunkulu. Athi nivile kuthiwa ningakeqezi, kodwa ndithi onhliziyo inenkanuko xa ijonga usisi seyonile phambi kuNkulunkulu. Nabo ubungcwele baNkulunkulu. Kulula ukuzenza ubungcwele. Nami bengayikhonza kuyini mayifu bezalwane bekuthiwa ndifuna indlela elula ukushisa impahla. Nami ngazishisa impahla ukuyeka ngaya ejimini, nami ngakuyeka lokho, but ngubani okwazi ukudila nokuphakama kwenhliziyo? Ngubani okwazi ukudila nemphakamo, nenqondo, nenzondo, inkohlakala, ulaka, inkanuko? Ubani okwazi ukudila nayo? Nansi inhloko yethu kuthiwa lapha ukukhula ngokukhula kukaNkulunkulu. UNkulunkulu. Ukukhula kaNkulunkulu bazalwane kuchaphazela ntoni? Oyibheka chapter 3 uyithi bheka ncinci nje ku chapter 3. Uthi ku verse 8 uqala ukukhula kaNkulunkulu nazi izinto bazalwane okungenako. Even uyiqala ku verse 5 ithi ngakho ke bulalani. Bulalani
amalungu enu asemhlabeni. Bulalani ini ukukhula kwaNkulunkulu. Hayi nje ukuthobelisa abantu, hayi ukuyosoka. Ithi yini kumele ibulawe. Kulula ukuyosoka nje inyama, but ngibani odila nenhliziyo mase kuza ini uyayichaza la kuverse 5 uthi ubufebe bulalani. Ukungcola, ukuhuheka, inkanuko embi, umbhobholo nokukhonza izithombe, nazi into ezidila ngokukhula kwaNkulunkulu. Sidinga uNkulunkulu lezi, akekho omnye ongakwazi ukuzenza. Imithetho yabantu ayincedi. Bazalwane baseKolose, umhobholo ngubani ususayo na? uNkulunkulu. Iyatsho 2 verse 6 ithi okuza ngakho ulaka lwaNkulunkulu kubantu bokungalaleli ebeniphila kukho ngezikhathi nisahlezi kuleli zinto, kepha manje lahlani konke lokhu: ulaka, ukuthukuthela, ububi, ukuhlangabeza nokukhuluma amahlazo ngemilomo yenu. Kubani odila namalwimi? Okulula ukutshintsha nje ndithi hayi kumele ngigqoke ibhatyi every day esontweni. Bandithini ngoLwesibini mandihlambeza nomuntu weventure lapha elithuka ephakamisa imiddle finger, ndithini nami ndisho inhlamba yami. Ilula imithetho yabantu but ayibubu ubungcwele bukaNkulunkulu. Hlazo likhulu abazalwane bayazikhava amabhayibhile wabo zithi zimenyezele zibenhle, kodwa mase efika ngoLwesithathu akasakwazi ukuyikhava ulwimi lakhe mekhuluma nomakhelwane wakhe. Yini leyo? Kukhona ukukhulu okusuka uNkulunkulu kuphela. And wenza inqathu uKristu inhloko. Okuza ngayo la kuverse 7 ebeniphila kuko ngesikhathi nisahlezi kulezi zinto, kepha manje lahlani konke lokho: ulaka, ukuthukuthela, ububi, ukuhlambalaza nokukhuluma amahlazo ngemilomo yenu. Ningaqambi amanga omunye komunye. Kubani wenza ukukhula kanje? Hey, balahlekiswa abazalwane baseKolose ngalabo bantu badumisa ingilosi bafuna ulwazi kule ndoda ithile, this so called man of God, kodwa kubani othiba ulwimi uthi naqamba amanga. Nisisho nomfowethu uNkali sithi inzima le ndaba. Sithetha sithi nomfowethu uNkali sithetha even ngegossip. Uthi abazalwane yazi igossip imnandi. Yazi nespice igossip. Yazi umuntu ezokutshela igossip. Uyothi uzwe kwenzekeni mhlobo. Kwenzekeni mhlobo bese sithetha noNkali sithi ikushisa wena usayizwa. Ukuthi manje ngiyotshela uAthi le ndaba. Besiyibuza noNkali sithi sesi-analyze noNkali sithi kodwa nyani uzonitshela makwenzekeni. Sizomsiza yini nomzalwane? Angeke simsize next. But iyashisa nespice. Gossip mayifikile abazalwane vele ungahlali phansi. Ungahlali phansi. Lezi ndaba ziyaphuthuma. Ziyaphuthuma ezindaba. Hey, sonke sibesebenzela ipost office mase kufika igossip. Sihambisa amaleta, siyawagijimisa sonke abazalwane. Amen. Kwenzekani abazalwane? Kukhona ukukhulu okudinga uNkulunkulu. Kukhona ukukhulu okudinga inhloko. Ikhasi mengayo inhloko yakho ngeke ukwazi inyama izozitamasela kwezindaba. Angifuna ukukhohlisa izozitabasela. Ningaqamba amanga omunye komunye ngokuba senikhumule umuntu omdala nezenzo zakhe, nembethe omusha owenziwa musha njalo ekwazini ngokomfanekiso walowo owamdalayo. Lapho bebe sifuna ngekho mGreek verse 12. Ngakho ke njengabakhethwe na ukukhula uNkulunkulu, njengabakhethwe baNkulunkulu abangcwele abathandekayo, yembathani ububele enhliziyweni. Umthetho akakwazi ukufikisa lapha. Umthetho womuntu ububele enhliziyweni isisa ukuzithoba, ubumnene nokuqinisela ekuhluphekeni, nibekezelelane. Umthetho akafiki lapha. Naku ukukhula okuza ngenhloko ngoKristu. Nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enesikhalo ngomunye njengokuba nenkosi yanithethe nani yenzani kanjalo. In other words, asiphikisi isichibi thina, asithi lihlo for ilihlo. Sikanithethisi noma ngithethisi. Ayibona. Ucathi ngimncengile nami. Angimncenga usho njalo abazalwane. Phande umncenga uzobona. Ngidepende kuye. Akanibingile nami ngibingelele.
bathi batsho bangebhongo abanye, hayi mina bazalwana aniqali umuntu kodwa waniqala wena. Hayi ngiqala umuntu mna I never kodwa waniqala. Hayi nami ngikunika injalo kodwa ngigive injalo unika umlilo nami ngikunika umlilo ×2. Mangala abazalwane bathi bayisho ngathi bazincoma bazobona inango le. Omnye dad unenhlamba nami ndinazo. Asizalwanga siso nami ndinazo inhlamba. Esona khona ubungcwele ngeke ubuthole ngemithetho yabantu. Udinga inhloko enguKristu kuba yiye kwazi ukugumba ngaphakathi. Yiye kwazi ukugumba ngaphakathi ebandleni ukuthi sokwazi kuba nobunye nokuthula. It's if uKristu inhloko. If uKristu ayinhloko elibandla lokuphela in 6 months. Sizonyathelana. That's obvious. Sizizoni siyamdinga uKristu oyinhloko okwazi usikhulisa masinyathelana sithethelelane. Siyakudinga ukukhula kanje kodwa kufumanayo kwinhloko nguKristu. Ithi lapha nenkosi yanithethelela nangu lapho uKristu asiza khona. Siyakwazi ukuthethelana ngenxa yani uKristu wasithethelela nathi. Ithi phezu kwakho konke verse 14. Phezu kwakho konke lokho yembathana sisembatho sabazalwane. Nasembatho sokukhula wazalo sivuyisa uNkulunkulu. Yembathana uthando oluyisibopho sokuphelela. Nansi ingubo yebandla uKristu ayinhloko kuyo yembetha uthando. Amen. Nobuyinyathela isithende yembetha uthando. Ayembathana ngqumbo ulaka umsindo nama grudges yembetha uthando. Why? Because ikhuliswa inhloko nguKristu. Ilithola kuKristu uthando. Ayiluncikanga nje kubantu ukuthi manje benzele lokho nabo kumele benze lokho. Ndiyabenzela benganenzeli. uKristu undipha uthando. Nansi ingubo yebandla laseKolose. Nansi ingubo kumele kube ibandla yaseOrange Farm. Ingubo yothando. Ingubo yothando ikhava nolwimi mozokhuluma. Uyayicinga lento ngizoyisho imbathiswe ngothando na. Manzo responda. Yes kuza umlilo lapha. Mina wathi response yami yembethe uthando na. Makhona ogula ebandleni sembethe uthando na. Makhona abaxabeneyo sembethe uthando. Makhona abazalwane abathokozayo kulusuku lokuthokoza lokucelebrate sembethe uthando na. Kwaye sembethe umoya. Uthi lento uKristu nguyinhloko. Asikwazi kuba nothando. 1 John uthi ngokuba yena wasithanda kuqala. Akuthi sithe simthande kuqala. 1 John 4 verse 19 nguye asithande kuqala. Then sometime ngome sitsho njalo yamrata ho wanrata aneyile buphilo. Sithini bazalwane? Lentshume sithi elibandla liyaluthwa liyahendwa lithathwa away from inhloko. Kanti inhloko yiyo yondla ibandla. Inhloko yiyo ehlanganisa ibandla. Inhloko kwayiyo futhi ekhulisa ibandla. Lo nhloko uYesu Kristu. Amen. Siyabulela somandla, siyabulela kakhulu ngenhloko yethu nguKristu. Siyayibulela ukuthi yasithethelela yiyo sithethelele kuqala ukuze nathi sikwazi ukuthethelela abanye. Siyabulela usondliwa yosiphiliswa yiyo inhloko yethu. Siyabulela ukuthi siphila ngevangeli singeni nje ngayo kuphela kodwa siphila ngayo kwihambo lobuKristu. Qaphelisa ibandla laseOrange Farm lingaze liwele kwimithetho yabantu noba imithetho kaAthi Mgqibelo kodwa lincike kwinhloko enguKristu. Somandla mina ndivuma usobala nakuphila anaku ukondla ibandla nokuphilisa ibandla anaku ukunika ibandla ukukhula okuvuyisa uNkulunkulu. Inhloko uKristu. Siyayibulela inhloko yethu siyayibulela Thixo Nkosi. uKristu uthi hayi nje ukuthi negunya uphela kodwa ukuphilisa ibandla lakhe. Ngelihle igama lomfelo wethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Siya vala abazalwane ngo number 5. Ngumdumisa umhleli.